Ngithanda ukunibingelela bazalwane ngegama elinamandla elihle lika Jesu Kristu. Amen. Bazalwane, siyaqhubeka siyafunda incwadi yesambulo. Sifunda ngophawu lukaNkulunkulu olubekwa kubantwana bakhe. Sifunda ngegroup ekukhulunywa ngayo eBhayibhelini ekuthiwa 144,000. Yazi abantu abaningi bafisa kakhulu ukwazi ngale sifundo. Saphazamiseka nje last week sifunde imangalisayo ngale group 144,000. Now phambi kokuthi kodwa siye lapho kunombuzo engifisa ukuphendula obukaqhamuka umbuzo obuza ngomikayeli. Siyakhumbula besimane sike sifunda nje ngomikayeli ukuthi ubani uMikayeli. So umbuzo esizodila nawo manje masisaqala ukuthi ubani uMikayeli. And njengoba sizofunda bazalwane sizobona ukuthi lesifundo lesi ukuthi ubani uMikayeli sambula kakhulu uJesu. Now asine incwadi kaJohn chapter 1. John chapter 1 verse 1 ukuphuthuma nje. John 1 verse 1. Ufunde iqale kuverse 1 uyoma kuverse 3. Oh, okay, ngiyabona. UbuNkulunkulu nobuntu nomsebenzi kaJesu Kristu. Ekuqaleni wayekhona ulizwi. Ulizwi wayekuNkulunkulu. Ulizwi wayenguNkulunkulu. Yena lowo wayekhona ekuqaleni kuNkulunkulu. Amen. Konke kwavela ngaye. Ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. Kukho konke okuvelileyo. Amen. Amen. Now ngifuna kulento engifuna sinothise ithi ekuqaleni wayekhona ulizwi. Siyezwa bazalwane? Ayisho ukuthi ekuqaleni kwaba khona ulizwi. So yini efika kuqala, ulizwi noba ile point ekuthiwa isekuqaleni? Ulizwi ngoba kuthiwa ekuqaleni waseyivele ekhona ulizwi. Siyizwe leyo nto ngesingesi ithi in the beginning was the word. So yini evela kuqala, the beginning or the word? Impendulo ithi the word. So uJesu waba khona abazalwane. Now sengiyanitshela ukuthi ulizwi ubani, kodwa ulizwi uJesu naso sizokubona lokho. Now uJesu waba khona kungabikho nesikhathi esingasibiza sithi isekuqaleni. Siyizwa leyo nto ngamanye amazwi akanasiqalo. Kuthi kuvela ipoint thina esithi masiyibuka ngokucabanga kwethu singabantu esithi isiqalo, ube seyivele khona uJesu ulizwi. Now kuthiwa konke kwavela ngaye, ngaphandle kwakhe akukho kwavela. Yonke into esiyibonayo, yonke indawo abantu abahlala kuyo yavela ngaye ulizwi. Yingakho bazalwane kuyisimangaliso esingaka indaba yosindiso lethu ukuthi umnikazi wazo zonke izinto angehla athathe isimo sezidalwa zakhe. Into esimangaliso kakhulu. Now sibona kanjani ukuthi ubani ulizwi? Asifunde uverse 14. Ngicela sifunde uverse 14. Uverse 14 ufundeka kanje. Ulizwi waba yinyama wakha phakathi kwethu. Sabona inkazimulo yakhe. Inkazimulo njengoyozelwe yedwa kuyise, egcwele umusa neqiniso. Amen. Sayizwa bazalwane, nayi iclue yokuqala. Kuthiwa ulizwi waba yinyama. Now kuthiwa ulizwi ekuqaleni wayekhona ulizwi wayekuNkulunkulu, ulizwi wayenguNkulunkulu. Now siyazi masifunda iBhayibheli ukuthi uNkulunkulu owenziwa inyama nguJesu Kristu. Siyayizwa bazalwane. And ngempela kuyashiwo la ukuthi ulizwi lo bekuthiwa kuverse 1 wayenguNkulunkulu. Lo lizwi kuthiwa wenziwa inyama. Kuthiwa futhi ulizwi wabonwa ngabantu, wahamba phakathi kwabantu babona inkazimulo yakhe. Kuthiwa egcwele ini bazalwane? Egcwele ini? Umusa neqiniso. Now asifunde uverse 17. Uverse 17 yakucacisa ngongabazeki ukuthi ngempela uJesu Kristu lokukhulunywa ngayo ulizwi ogcwele ini? Umusa neqiniso. Asifunde verse 17. Uverse 17 ufundeka kanje. Ngokuba umthetho wanikezwa ngoMose, umusa neqiniso kwavela ngoJesu Kristu. Amen. Bazalwane, so manje kuverse 17 sesiyacacisela ukuthi ubani lo walizwi owaletha ini? Umusa neqiniso.
kuthiwa umusa neqiniso weza ngoJesu Kristu. So lo lizwi bazalwane okukhulunywa ngayo kuverse 1 uJesu Kristu. Lokuthiwa wayekhona ekuqaleni, hayi ukuthi ekuqaleni waba khona, ekuqaleni wayekhona. Ngiyafisa lento bazalwane ingene kuthina ngempela. Ekuqaleni wayesevele ekhona, ekuNkulunkulu, enguNkulunkulu. Yonke into yenziwa ngaye, ngaphandle kwakhe ayikho into enzima. Kuzo zonke into ezibonayo, izulu, ngumhlaba, ingelosi, konke bazalwane. Kuthiwa lo lizwi kwafika isikhathi la washiya inkazimulo yakhe esezulwini, ubukhosi, washiya ukukhonzwa nokuthandwa nokuculelwa izingilosi. Wakudela konke lokho wenziwa inyama, wafana njenganathi bazalwane. Nakuthi lo lizwi nguJesu Kristu. Ayikho siyakubona lokho. So iBhayibheli liyasicacisela, liyasibonisa ukuthi uJesu, liyasibonisa kahle kahle ngobuNkulunkulu bukaJesu. Sayizwa leyo nto. Now ngifuna mhlawumbe ukufunda amanye amavesi futhi agqizelelayo lokho. Asenincwadi yamaRoma 9 verse 5. Ukukhulu nje kushesha. Abangababo okhokho avela kubo uKristu ngokwenyama, yena onguNkulunkulu ophezu kwakho konke, obongekayo kuze kube phakade. Amen. Amen. Kahle kahle lana umpostoli Paul ukhuluma ngamaSirayeli, ekhuluma ukuthi nezivumelwane uNkulunkulu wasingeza amaSirayeli, bese ikhuluma futhi nokuthi nezithembiso lamayithi engababo nokhokho, sikhuluma ngezithembiso lezi ekhulunywa ngazo kuverse 4. Bese kuthiwa noKristu naye uJesu ngokwenyama wavela kubo amaSirayeli. Manje yayizwa ithini bazalwane la, ithi onguNkulunkulu. Sayizwa lo nto, lo Kristu owavela kubo ngokwenyama unguNkulunkulu obusisiwe uze kube phakade. Amen. Sayizwa lo nto bazalwane. So iBhayibheli liyacacisa ngongangabazeki ukuthi uKristu unguNkulunkulu. Yazi lento masiyifunda bazalwane, asisiqhubeke nasencwadi yamaHebheru chapter 1. AmaHebheru chapter 1. Asiqale kuverse 7 sifunde until verse 8. It's fine. Nobu 9 singawuyeka. Verse 8. Verse 7 to 8. Yeah. Mesiqale lapha kuverse 7 ufundeka kanje. Ngezingelosi uthi owenza izingelosi zakhe zibe yimimoya, izikhonzi zakhe zibe ngamalangabi omlilo. Kepha ngendodana uthi isihlalo sakho sobukhosi Nkulunkulu singesaphakade naphakade, intonga yobuqotho iyintonga yombuso wakho. Amen. Amen lapho. Kuthiwa bazalwane uNkulunkulu nayi into ayikhulumayo ngezingilosi uverse 7 lo. Siyibona leyo nto. Kuthiwa naka kusho ngezingilosi, then kuthiwa kodwa ngendodana naka kushoyo kuHebrews chapter 1. Umpostoli Paul ukhuluma ngobuNkulunkulu bukaKristu. Ukhuluma ngokuthi uKristu uyinkazimulo, ukuthi is the express image of God's person. Ngamanye amazwi like ufana noNkulunkulu qwaba. Nguye uKristu la kuthina wambula uNkulunkulu ukuthi unjani. And then lana kuverse 8 uthi uNkulunkulu imbala uthi mayikhuluma kuKristu uthi isihlalo sakho sobukhosi oNkulunkulu. Sayizwa lento bazalwane, sithi singunaphakade. So siyabona noNkulunkulu ubiza uNkulunkulu Baba, mayibiza uKristu uthi iNkulunkulu. Kuyazwakala bazalwane. iBhayibheli eliveza ngokungaphikiseki ukuthi ngempela uJesu Kristu lo wafayo, lesa sandla esanekwa sabethelwa esiphambanweni, yiso futhi lesandla esadala ilanga nenyanga nezinkanyezi. Same hand lesi sabhobozwayo ngenxa yethu. So uJesu bazalwane, ngiyafisa ukucabanga ukuthi uJesu wehla kakhulu ukuze asindise umuntu. Yazi mawufunda namaHebheru mhlawumbe sike silifunde leli, ngoba nakhona mhlawumbe omunye ngadideka. Bakhona abantu abathi yebo uJesu uNkulunkulu, siyavuma, kodwa uNkulunkulu ngenxa yokuthi uyindodana kaNkulunkulu, njengokuthi nami manginendodana engumfana, manginendodana izoba umuntu njengoba nami ngiwumuntu. Kodwa lokho akusho ukuthi uJesu wayehleze khona isikhathi la uJesu wayengekho khona waqala ke manje ngoba cha, kodwa iBhayibheli lakuphikisa lokho lithi ekuqaleni waseyivele khona. Now nali ivesi
elicacisa konke bazalwane kuphelela. Siyeni kuma Hebrew 7. Yebo. Asifundeni verse 3. Sengiyangichazela nje sesengingena ukumosha isikhathi siqale kuverse 1. Kodwa lana likhuluma ngoMelchizedek. Asikufundeni uverse 3. Uverse 3 ufundeka kanje. Engenayise, engenanina, engenaluzalo, engenakuqala kwezinsuku, nakuphela kokuphila, kepha efaniswe nendodana kaNkulunkulu, uhlala engumpristi njalo njalo. Amen. Siyayizwa ivesi bazalwane ikhuluma ngoMelchizedek ukuthi uMelchizedek ngesikhathi ebonakala lapha incwadi kaGenesis ku chapter 14 asitshelwa ukuthi ubani uma wakhe ubani ubaba wakhe ukuthi usukaphi wazalwa nini siyayizwa leyo nto futhi mawudlula kwincwadi kaGenesis chapter 14 asitshelwa ukuthi uMelchizedek washona nini. Sitshelwa nje ngoMelchizedek ongumpristi kaNkulunkulu kuphela. Manje umpostoli uPaul uqhathanisa impilo kaMelchizedek la emhlabeni. Uyiqhathanisa ngingathini ne-nature kaJesu. Uthi uMelchizedek akanakho ukuqala kwezinsuku. Siyayizwa leyo nto. Kuthiwa futhi akanaso nesiphelo. Uthi kodwa wenziwe njengendodana kaNkulunkulu. Noma ufaniswe nendodana kaNkulunkulu. Ngamanye amazwi kuthiwa isizathu sokuthi angisho uMelchizedek wayengumuntu njengenami nawe. Kodwa isizathu sokuthi uNkulunkulu angasitsheli ukuthi ubani ubaba wakhe noma wakhe uqale nini kuthiwa ngoba wayifaniswa nendodana kaNkulunkulu ngoba kuthiwa ubupristi bukaKristu Jesu manje kuthiwa buhamba ngalo line kaMelchizedek hayi lo line wabo-Aaron ngoba uJesu kayena umlevi wasesizweni sikaJuda ngokwenyama. Siyayizwa leyo nto. Kodwa into emangalisayo la bazalwane kuthiwa uJesu akanakho ukuqala kwezinsuku. Kodwa futhi nesiphetho akanaso. So lana bazalwane siyabona ngokungaphikiseki ukuthi uJesu ngempela wayehlezi ekhona. Imiqondo yabantu njengoba singabantu ayikwazi ukuqondisisa imvelo kaNkulunkulu. uNkulunkulu akanasiqalo. Kithina singabantu yonke into khona la iqale khona. Umuntu mayegula udokotela uthi lento iqale nini? Ngoba kuyazi ukuthi yonke into kukhona la iqale khona. Yonke into inesiqalo kodwa uNkulunkulu akanasiqalo. Nendodana kaNkulunkulu enguJesu Kristu ayinasiqalo. Umoya Ingcwele akanasiqalo. Siyayizwa bazalwane. Ayoblock kuyasicacela. Na sikhuluma ngoJesu. Nakuye manje bazalwane ngifuna sibone sesibona ukuthi uJesu uNkulunkulu. Ngifuna sike sibuke amagama kaJesu. Amagama kaJesu asenencwadi kaIsaya. Isaiah chapter 9. Sikhumbule singalahleki sizama ukufunda ngani ngoMikayeli. Isaiah chapter 9 verse 6. Sibuka manje amagama kaJesu. Yebo. Isaiah chapter 9 verse 6 ufundeka kanje. Ngokuba sizalelwa umntwana siphiwa indodana. Umbuso uyakuba semahlombe akhe. Negama lakhe liyakuthiwa umluleki omangalisayo. uNkulunkulu onamandla. Uyise ongunaphakade. Inkosi yokuthula. Amen. Amen. Uyazi amanye amabhayibheli njengaleli lami liyawahlukanisa lamagama. Lapha lithi makuthiwa uzokuthiwa igama lakhe kuyothiwa ngumluleki omangalisayo. Kuleli lami lithi igama lakhe kuyothiwa ngusimangaliso. Siyayizwa leyo bazalwane wonderful. Igama lakhe lokuqala. Elesibili kuthiwa ngumluleki. Liqhubeke iBhayibheli lithi uNkulunkulu onamandla. Amagama la kaJesu kuthiwa ngubaba ongunaphakade noma ngubaba wengunaphakade. Amanye amaversion asho kanjalo eyisimangaliso. Yabona nje indaba kaJesu bese isithi Prince of Peace, Nkosi yokuthula. Now lamagama kaJesu bazalwane njengoba enamagama amaningi kanje akhona amanye futhi esingawafundanga la. Siyakhumbula masifunda kwincwadi kaMateyu chapter 1 igama lakhe kuthiwa nguImmanuel. Siyibona leyo nto. Elinye igama kaJesu nguImmanuel, uNkulunkulu nathi. So lamagama kaJesu amagama kaJesu ahambisana nomsebenzi awenzayo. Mayenza izimangaliso uJesu kuthiwa ungusimangaliso. Yena uqobo usisimangaliso. Siyayizwa leyo bazalwane.
mayeluleka abantu njengoba kusukela kudala iBhayibheli liyakhuluma ngabantu abesalulekwa nguye uJesu bebuza kuye imibuzo kuze bathole kuye indlela. Lapho ungumaluleki sayizolweni bazalwane iBhayibheli malikhuluma ngamandla wakhe uJesu eveza endalweni konke lokho unguNkulunkulu onamandla. Futhi maye ungubaba ungunaphakade uJesu futhi aphinde abe yinkosi yokuthula ngoba uthanda ukuthula. So wonke lamagama ahambiselana nomsebenzi sukuJesu wenza ngaleso sikhathi. Emmanuel kuthiwa ungu-Emmanuel mase izaleke la emhlabeni sayizolweni bazalwane kuthiwa uNkulunkulu nathi uNkulunkulu nabantu Emmanuel lowo. Elinye igama lakhe abizwa ngalo lithini kuthiwa yiwundlu ukuze masifuna incwadi yesambulo njalo kuthiwa kabonakala iwundlu kabonakala iwundlu kabonakala iwundlu njengoba sifunda namanje 144,000 kuthiwa mawufunda incwadi yesambulo 14 verse 1 kuthiwa kwabonakala iwundlu limile entabeni yaseSiyoni nabantu abame nalo abayi-144,000 sayizolweni bazalwane. So elinye igama lakhe yiwundlu ngoba mayihlatswa uyiwundlu njengobethi Johani nali iwundlu kaNkulunkulu elisusa isono somhlaba wonke. uJesu elinye igama lakhe mawufunda kwincwadi ka-Isaiah chapter 53 kuthiwa uyinceku kaNkulunkulu ngoba uJesu la seyithunywe nguNkulunkulu uyinceku kaNkulunkulu ezokwenza umsebenzi wobunceku. Uyinceku kaNkulunkulu linye igama lakhe lelo maningi mawufunda kwincwadi kaZechariah chapter 6 verse 12 igama lakhe kuthiwa nguGatsha sayizolweni bazalwane. So kuthiwa uyigatsha uJesu and uyigatsha ngoba nguye owaluleka kusuka ezulwini ozohlangula abantu la emhlabeni. Nawo bazalwane khona igama engifuna silibona selincwadi kaMalaki chapter 3 verse 1 no-2. Amagama kaJesu maningi wonke ahambiselana nomsebenzi wakhe noba nendima esuke eyidlala ngaleso sikhathi. Very amazing. Naleli gama elithi Jesu elinye igama lakhe elalingaziwa lalingekho phambi ukuthi uJesu azalwe. Siyakhumbula igama elalingekho kodwa mawufunda incwadi kaMateyu 1 verse 21 kuthiwa Ingelosi uyakuzala indodana uyokuyibiza ukuthi igama layo nguJesu ngokuba iyakusindisa abantu bayo ezonweni zayo. Sayizolweni bazalwane. So leli gama lithi Jesu igama lesiHebheru isuka igama lesiHebheru likaJoshua Yeshua elisho ukuthi msindisi. So ngoba lana manje seyizele ukuthini ukuzosindisa igama lakhe kuthiwa ngumsindisi. So ngifuna sibone nje lokho bazalwane ukuthi uJesu unamagama amaningi ahambelana nendima esuke eyidlala ngaleso sikhathi. Ake sibuke naleli Malaki 3 verse 1. Uverse 1 ufundeka kanje. Ngithi ngizocela futhi uverse 1 no-2. Uverse 1 no-2. Yebo. Alright. Isithunywa sikaJehova. Bhekani ngiyathuma isithunywa sami. Siyakulungisa indlela phambi kwami. Inkosi eniyifunayo iyakufika ngokuzumayo ethempelini layo nesithunywa sesivumelwano enithokoza ngaso. Bheka siyeza usho uJehova Sebawothi. Ngubani ongathwala usuku lokufika kwaso? Ngubani oyakuma ekubonakaleni kwaso na? Ngokuba sinjengomlilo wocwengisisayo nensipho yomhlanzi. Amen. Naw labazalwane kukhulunywa ngoJesu ubizwa ngesithunywa sikaNkulunkulu. Ubizwa ngesithunywa sikaNkulunkulu la. Now ngiyalithanda leli gama kakhulukazi njengoba sifunda ngoMikayeli. Ngilithanda leli gama leli kaJesu okuthiwa uyisithunywa, the messenger of the covenant, ekuthiwa izofika etempileni langa. Kodwa ngubani uyokuma mayiqhamuka? Uyabona lo mbuzo uyafana ncamashe nombuzo obuzwayo kwincwadi yesambulo 6 verse 17. Makuqhamuka uJesu kuthiwa usuku lolwaka lakhe selifikile, ngubani uyokuma? Bese kungene ke manje 144,000 sakho mla silifunda lelo verse.
lo mbuzo ufana nalo ncamashi ngoba kukhulunywa ngomuntu oyedwa, uJesu isithunywa sikaNkulunkulu, naye singakhohlwa ukuthi unguNkulunkulu. Na bazalwane, leli gama elithi isithunywa igama lesiHebheru elithi malak. And leli gama elithi malak lisho nje lento esiyifundile esiZulwini, lisho ukuthi isithunywa. Mawufunda kodwa endaweni eziningi eBhayibhelini, leli gama lesiHebheru elithi malak kwezinye indawo litolikwe ngokuthi ingelosi kaNkulunkulu. Ngizokwenza nje isibonelo lapha mawufunda kwincwadi kaGenesis chapter 22, ngesikhathi uAbraham eyonikela ngendodana yakhe, wathi sewuphakamisile umbese ethi uzoyihlaba, lithi iBhayibheli ingelosi kaNkulunkulu yamemeza kuye. Lapha yangeSebheru kuthiwa imalak kaNkulunkulu. Seyizwa leyo nto? So igama elilodwa exactly lelithi isithunywa noma ingelosi. Isithunywa nengelosi yinto eyodwa. So ngifuna siqonde ukuthi izingelosi bazalwane yizithunywa zikaNkulunkulu nazo. Njengoba nangezinye isikhathi uJesu uyakwazi ukuthi abizwe ngesithunywa sikaNkulunkulu mayithunyiwe nguNkulunkulu, ngoba uJesu wayethunywa nguNkulunkulu. Njengoba nemhlabeni nala emhlabeni wayelokhu ethi mina ngithunywe ngubaba, mina ngithunywe ngubaba. Seyizwa leyo nto? Bekuthiwa kubhalwa ngesiHebheru bekuyovela umalak, ukuthi manje iTestament elisha libhalwe ngesiGreek lona. Kodwa nje mawufunda kwiTestament elidala njalo makukhulunywa ngengelosi kuthiwa malak. Leli gama elilodwa yilo elisetshenziswayo kuthiwa messenger, isithunywa. I hope lokho bazalwane kuyazakala. Na ngifuna sibuke leli gama likaMikayeli. Sifunda ngoMikayeli ingelosi enkulu ukuthi ubani uMikayeli ingelosi enkulu. Abantu kunokudideka okuningi ngokuthi ubani uMikayeli. Abanye bathi ingelosi enamandla nje ezulwini esebenzisana kunye noGabriel. Abanye bathi ingelosi eyaxabana nje noSathane, bangazwana noSathane kwathini. Mawukuthi uMikayeli oxabana noSathane uyingelosi ethize ekuyiyona yaxosha uSathane ezulwini, kungani sibona uSathane kodwa ezonda uJesu kangaka? Siyayizwa lento bazalwane? Kungani singasimuzwe nje uSathane ekhuluma into ngoMikayeli? Njengoba siloke sifunda nje uSathane uzonda into ehlangana noJesu. Manje sike sizibuze lokho. Na ngifisa ukuchaza leli gama elithi Mikayeli. Leli gama elithi Mikayeli lihlangana amagama amabili. Mikael, siyazi makuno El, Elohim, El Shaddai, konke into eno El ihlangana noNkulunkulu. Siyayizwa lento bazalwane? Njengokuthi Daniel, God is my judge. So uEl uhlangane noNkulunkulu, kuyinto enoGod phakathi. Na mayithi Mikael, leli gama lisho ukuthi who is like God. Siyayizwa leyo nto? Noma ethi lowo ofana noNkulunkulu. Leli gama lithi Mikael lisho kanjalo. Now masifunda eBhayibhelini kukhulunywa ngoMikayeli, kuthiwa uMikayeli yingelosi enkulu. Asiyona incwadi eyodwa nje ezokhuluma ngoMikayeli, asiyona incwadi kaJude. Incwadi kaJude 1:9. Sibone lento engiyishoyo. Kunesifundo labazalwane sizosifunda esingimangalisa kakhulu mina. Kathi ngibheka lento, yazi lento ingithinte ngenye indlela. Jude 1:9. Kepha uMikayeli ingelosi enkulu, lapho ephikisana noSathane, ekhulumisana naye ngesidumbu sikaMose, akabanga nasibindi sokuletha ukwahlulela kokuhlambalaza, kodwa wathi, iNkosi mayikujezise. Amen. Amen. Now sazobuya kuleli verse, into ebengifuna siyibone la ukuthi uMikayeli kuthiwa uyingelosi enkulu, the archangel ngesingesi. Now ngiyafisa naloko ukuchaza eBhayibhelini mawufunda kukhona amaserubi, singisho amaserubim, amaserafim namacherubim. Sayizwa lento bazalwane, ingelosi esizaziyo ngamagama izinga lazo. Ezinye asiwazi amazinga azo, kodwa siyawazi namacherubim. Amacherubim futhi yilana ezekiel 28
nama ufunda kwincwadi ka-Exodus chapter 25 kukhona amakherubhi amabili ukuthi amakherubhi asibakalayo kuwona ahleli eduze kwesihlalo sobukhosi then ama-seraphim bezinye izingelosi. I-archangel lekuthiwa njengoba kuthiwa uMikayeli the archangel nge-English, i-archangel iyodwa azikho ziningi. Leli gama lithi archangel livela kuMikayeli kuphela. Now sesichazile ukuthi leli gama lithi Mikayeli lisho ukuthini? Lisho ukuthi lowo ofana noNkulunkulu noma lowo oyilokho uNkulunkulu ayikona. Leli gama lithi Mikayeli lisho lokho. Yabo igama nje lesiHebheru elisho ukuthi lowo oyilokho uNkulunkulu ayikona. And then kuthiwa uMikayeli futhi is an archangel. U-archangel kuhlangana amagama amabili, arch no-angel. Yabo ukuthi nje ngesiZulu ithi ingelosi enkulu. Kodwa u-arch kusho ukuthi ukuba yi-chief. Siyayizwa leyo nto? Noba umholi noba ucaptain leli gama lithi arch sisho kanjalo ngesiGreek. So arch uba umholi, uba uchief, uba ucaptain kanjalo kanjalo. And then u-angel isithunywa njengoba besesitholile. So isithunywa okanye ngathi uMikayeli umholi wezithunywa. Siyayizwa lona bazalwane? Noba esinye isikhathi uma kuthiwa uchief ngasho ukuthi yisithunywa esikhulu. So ziningi indlela ongayitolika ngayo, umholi wezithunywa noba isithunywa esikhulu. Still yabo uyaba futhi isithunywa ngoba uyathumeka uMikayeli. Uphinde futhi abe umholi wezithunywa into eyodwa. So besithe uMikayeli usho ukuthi yilokho uNkulunkulu ayikona. And then noba ulo ofana noNkulunkulu. Sayibona leyo nto uMikayeli. And then sathi ingelosi yona usho ukuthi isithunywa. And then u-arch usho ukuthi ngumholi noba ngomkhulu wezithunywa. So masiyitolika nje kahle leli gama lithi Mikayeli the archangel singathi isithunywa esikhulu noba ngumholi wezithunywa ofana noNkulunkulu. Sayizwa leyo nto? Mikayeli the archangel, umholi wezithunywa ofana noNkulunkulu noba umholi wezithunywa oyilokho uNkulunkulu ayikona. Mikayeli the archangel. Leli gama lithi Mikayeli the archangel lisho lokho nje lo engikushoyo. Nabazalwane, ukuze sithole ukuthi kahle kahle ubani uMikayeli, kumele ke bazalwane sibone izinto uMikayeli azenzayo. Kumele sibone izinto uMikayeli azenzayo la ezwini ukuze sibe nesiqiniseko ukuthi ngempela ubani uMikayeli. Okokuqala siyathola la uMikayeli ku chapter 1 verse 9 kaJude. uMikayeli kuthiwa wayi-arguisha noSathane, bebekhuluma noSathane mayelana nomzimba kaMose. Sabuka last week safunda ukuthi uMose wayemuntu oqala wokuvuswa kwabafileyo. Wafika uMikayeli ezomvusa. uSathane umile eduze kwethuna uya-arguisha mayelana nomzimba uthi cha ngeke azavuka uMose ngoba phela uMose wenze u1 no2 no3. Sayizwa lona bazalwane? And then uMikayeli kuthi akakhulumanga okunye wave wathi nje inkosi ikujezise. Uyazi ukuthi lamagama lamazwi la ikhona enye indawo akhulunywa kuyona eBhayibhelini iyodwa kuphela indawo akhulunywa kuyona lamazwi akhulunywa uMikayeli. Ngifuna sibone ukuthi kuleyo ndawo akhulunywa uba ngoba lo muntu owakhulumayo lamazwi kwenye indawo eBhayibhelini uyafana nalo akhulumayo la kwincwadi kaJude 1 verse 9. Futhi kusuke kusenzeka into ecishe ifane. Ake sibukeni. Asiyele incwadi Zechariah chapter 3. Ngeke siqale ku verse 1. Chapter verse 3. 2. Okay. Yeah. So, uJoshua umpristi omkhulu ephambi kwengelosi kaJehova. Uverse 1. Wayesengibonisa uJoshua umpristi omkhulu emi phambi kwengelosi kaJehova noSathane emi ngakwesokunene sakhe ukumelana naye. uJehova wathi kuSathane, uJehova uyakukhuza Sathane. Yebo, uJehova olikhethile iJerusalema uyakukukhuza. Lo akasiso isikhuni esophulwe emlilweni na. Amen. Ikhuluma leli verse likhuluma ngoJoshua malithi lo
akasiso isikhuni esophulwe emlilweni na. Ake sibukele kuverse 3 ukuthi uJoshua wayenjani. Uverse 3. UJoshua wayembethe izingubo ezingcolileyo. Wayemi phambi kwengelosi. Amen. Amen. Lana uJoshua kuthiwa wayengcolile. Kuthiwa uJoshua wayengcolile. Na kuthiwa mayibonakala kuverse 1 kuthiwa bonakala uJoshua kwabe sekwabonakala noSathane emelele naye ngamanye amazwi wayenza lokhu uSathane akwenzayo vele. Wayemangalela ngazi noma ngibeka kahle ngesiZulu. Kodwa wayem-accuser njengoba kuthiwa uSathane is the accuser of the brethren. Seyizolweni bazalwane. Wayikhuluma ngezono zikaJoshua. Ezivela njengoba zinjalo njengoba lithi iBhayibheli kuverse 3 kuthiwa uJoshua wayegqoke ingubo ezingcolile. Kodwa uNkulunkulu kuthiwa kwakhuluma bani ke bazalwane? Kuthiwa kwakhuluma uJehova. Wathi uNkulunkulu uyakukhuza, uJehova uyakukhuza Sathane. Mawuyifunda ngesingesi kukhulunywa lamazwi afanayo ncamashe nalabo esifunda kwincwadi kaJude. La kuthiwa uNkulunkulu akujezise Sathane. Ngesingesi ithi the Lord rebuke thee Satan. The Lord rebuke thee Satan. And lamavesi leli uverse 2. Lamazwi la kuverse 2 avela kuphela lapha yakuncwadi kaZechariah 3 verse 2 nakuJude 1 verse 9. La uNkulunkulu ethi the Lord rebuke thee Satan. uSathane abe emangalela umuntu. Lapha kuJude uSathane wayemangalela uMose. Lana uSathane wayemangalela ubani? Umpristi omkhulu uJoshua. And amazwi aphuma kuJehova kuthiwa athi uNkulunkulu uJehova uyakukhuza Sathane. So njengoba sibuka lamazwi ekhulunywa la kuJehova and then ayokhulunywa lapha uMikayeli. Lokhu kuyaveza ukuthi lamazwi akhulunywa ngomuntu oyedwa okuyena oyini. Cela ningitshene bazalwane, cela ningitshene. Njengoba sinomuntu omelene nathi oyi-accuser yethu. Cela ningitshene bazalwane. Ngubani angisho uSathane umelene nathi ngamanye amazwi is against us, is our accuser. Ngicela sibone bazalwane ukuthi ngicela ukubuza amazwi ukuthi ubani ongummeli wethu? uJesu. uJesu umuntu osimele ongummeli wethu. Sayibona bazalwane. Now sithola lapha kwincwadi kaJude 1 verse 9 umuntu omele uMose ungumikayeli. Sayizolweni bazalwane. And noma ufunda kwincwadi kaDaniel chapter 12 verse 1 amanye amavesi ngesiye kuwona. Mawufunda kwincwadi kaDaniel chapter 12 verse 1 iBhayibheli malikhuluma ngommeli lithi ithi ngalelo suku uyakusukuma uMikayeli uthi inkosi emele abantwana bakwaSirayeli. Sayizolweni bazalwane. Oyizithi esukumela emela abantwana bakwaSirayeli ebathi beya kanjalo. So umuntu omele abantwana bakwaSirayeli noma omele thina njengamaKristu uMikayeli. And masifunda kodwa kwezinye incwadi siyathola ukuthi ummeli wethu nguJesu Kristu. Nathi bengifuna sibone oqala ukuthi uMikayeli ubonakala engummeli mawukuthi uSathane uaccuser abantu. Nangu uMikayeli ungummeli. Na okwesibili ngifuna sibone makuvuswa abafileyo. Lapha kuJude chapter 1 verse 9 bekuyovuswa uMose njengoba kukhulunywa ngomzimba kaMose. Kunelinye ivesi ekufuna silibone elikhuluma ngokuvuswa kwabafileyo. Asiye encwadi kwabaseTesalonika. Sibuka ukuthi ubani okhulumayo noma omemezayo ukuze kuvuswe abafileyo. KwabaseTesalonika bokuqala chapter 4 verse 4 bazalwane. Sifunda uverse 16 ngenxa yesikhathi. Uverse 16 ufundeka kanje. Ngokuba inkosi uqobo iyakwehla ezulwini ngezwi lenhlokomo, ngephimbo lengelo enkulu, nangecilongo likaNkulunkulu, nabafileyo kuKristu bayakuvuka kuqala. Amen. Kuthiwa inkosi mayehla kuthiwa izwi ememeza ngalo kuthiwa yizwi lani bazalwane? Lengilosi enkulu. So izwi elizwakalayo ukuze kuvuswe abafileyo kuthiwa yizwi lengilosi
enkulu. Lana kwi-English ithi with the voice of the archangel. Sikhumbule ukuthi bengithe i-archangel iyodwa kuphela kuMikayeli. UMikayeli akafani nama-cherubim amaningi. Ama-cherubim it's more than one. Ama-seraphim it's more than one. Kodwa uMikayeli i-archangel iyodwa kuphela. And kuthiwa yizwi lakhe elizwakalayo ukuze kuvuke abafileyo emathuneni. Ake sibukeni incwadi kaJohn chapter 5 ukuthi yizwi likabani elivusa abafileyo emathuneni. Yizwi likabani elivusa abafileyo emathuneni. John chapter 5 sifunde bazalwane. Asifunde no verse 25, sifunde no verse 28. Yeah. Uverse 25 ufundeka kanje. Ngiqinisile ngithi kini isikhathi siyeza sesikhona namanje lapho abafileyo beyakulizwa izwi lendodana kaNkulunkulu abezwayo bayakuphila. Verse 28. Uverse 28 ufundeka kanje. Ningamangali ngalokho ngokuba isikhathi siyeza lapho bonke abasemathuneni beyakulizwa izwi layo. Amen. Kube verse 29 ukuthi okwenzekalani mase belizwi izwi lendodana kaNkulunkulu. Okay. Verse 29. Abenze ukulunga baphumele ekuvukeni kokuphila. Abenze okubi ekuvukeni kokulahlwa. Amen. Amen. Nabazalwane siyatshana la ukuthi abantu into ezokwenza ukuthi bavuke kuthiwa yizwi lendodana kaNkulunkulu. Kuyazwakala bazalwane. But mawufunda kwabaseTesalonika kuthiwa yizwi lengilosi enkulu, yizwi le-archangel elivusa abantu. Kodwa kuJohn uthi uJesu yizwi lendodana kaNkulunkulu. Siyezwa bazalwane. So kusho ukuthi lokhu ngoba kona amazwi amabili. Uyedwa umuntu uze uyasho uJesu ukuthi lana ubaba verse 26 yasho ukuthi ubaba unikeze indodana ukuthi ibe nokuphila kuyo. Nokuthi futhi ibavuse abantu. Siyezwa lo. So uyedwa kuphela umuntu okwazi ukuvusa abantu nguJesu. Amathuna azovuleka mhla kubuya uJesu uze athi uJesu yimi uvuko. So kusho ukuthi bazalwane njengoba izwi lengilosi enkulu noba izwi likaMikayeli livusa abafileyo njengezwi lendodana kaNkulunkulu livusa abafileyo, kusho ukuthi uMikayeli nendodana kaNkulunkulu ngumuntu oyedwa. uMikayeli igama elinye likaJesu mayihola ingilosi zezulu azidalile. Siyezwa bazalwane. Ingakho mawufunda kwincwadi yesambulo kuthiwa kwaba nempi ezulwini. Siyezwa bazalwane. Kuthiwa uMikayeli nezingilosi zakhe walwa noDraco nezingilosi zakhe. Now sake sakufunda lo ukuthi ngaye ngabuza ngathi uDraco njengoba uDraco kuyisathane naye wayeyingilosi akadalanga zingilosi, wazithola kanjani nezingilosi? Masifunda kwincwadi yesambulo chapter 12 siyathola ukuthi wazithola ngamanga. Liyasho lapha iBhayibheli kuverse 3 ka-chapter 12 ukuthi wasebenzisa umsila wakhe. Na umsila isimboli yamanga. Wasebenzisa umsila wakhe ukudonsa iy'nkanyezi zezulu, iy'ngilosi zezulu. Siyayibona leyo nto. So wayizuza ngamanga. Njenganala emhlabeni lithi iBhayibheli langisho lithi kunabantu abangabakaSathane. Njengoba uJesu wayekhuluma nabaFarisi ethi ningabakayihlo uSathane. Abantu bedalwe uNkulunkulu bonke. Usho kanjani uJesu ukuthi abantu bakaSathane? Bangabantu bakaSathane ngoba ubadonse ngamanga wakhe badonseka bawakholwa. So ney'ngilosi lezi zasesayidini lakhe wazidonsa uSathane ngamanga. But uMikayeli ongakhuluma ngamanga kushiwo kanjani ukuthi ezakhe? Kuba ney'ngilosi kanjani? Akushiwo nokuthi umholi wezingilosi kuthiwa uMikayeli nezingilosi zakhe. Hayi ney'ngilosi aziholayo kuthiwa ezakhe. Ezakhe ngoba uzidalile. uMikayeli elinye igama likaJesu. Nabazalwane ngifuna ukuveza into yokugcina-ke then hayi siyadlula manje. Kuleli verse engikhuluma ngalo uMikayeli
kuleli verse engikhuluma ngalo lapha kuncwadi yesambulo 12 verse 7. Umikayeli ubonakala ehola ingilosi esempini noSathane, wamnqoba futhi uSathane. Na ngifuna sibone esinye isikhathi la kuvela khona eBhayibhelini umholi wezingilosi. Angise siyabona manje la incwadi yesambulo 12 verse 7 ukuthi umholi wezingilosi nguMikayeli. Na ngifuna sibone eBhayibhelini la kuvela khona umholi wezingilosi. Ngifuna sibone nje esinye isikhathi la kuvela umholi wezingilosi. Sibone ukuthi ngubani umholi wezingilosi. And lo muntu esobona kuyena lo mholi wezingilosi umuntu oyedwa noMikayeli, ngoba izingilosi azinabo abaholi abaningi, nomholi oyedwa. Athena incwadi kaJoshua chapter 5, umholi webutho likaNkulunkulu ubani? Joshua chapter 5. Angisho sithole incwadi yesambulo ukuthi umholi wezingilosi nguMikayeli. So manje sifuna ukuthola ukuthi ayikho yini enye indawo ekhuluma ngomholi wezingilosi, ngoba sizama ukuthola ukuthi ngubani uMikayeli. Njengoba esitholile ukuthi umuntu osimele noma umuntu omele abantwana bakaNkulunkulu makumele bavuse uSathane emelene nabo eba-accuser nguMikayeli. Sabe sesiyathola eBhayibhelini ukuthi hawu umuntu vele osimele nguJesu. Futhi uMikayeli kungenzeka yini ukuthi nguJesu, vele nguJesu, mina ngiyamazi uJesu ngiyazi. Kodwa uma usa-investigator uyabuya uyazibuza ukuthi hawu kungenzeka yini ukuthi uJesu, ngoba naku uMikayeli uwummeli wethu la, nangu noJesu ngummeli. And then futhi yilizwi likaMikayeli elivusa abafileyo, kodwa futhi yizwi kaJesu elivusa abafileyo. Kungenzeka yini ukuthi uMikayeli nguJesu? Uloku uyibuza. Hawu naku uMikayeli futhi ngumholi wezingilosi zikaNkulunkulu. Naku incwadi yesambulo 12 verse 7. Manje sizama ukubuka enye indawo la sithola khona umholi wey'ngilosi zikaNkulunkulu. Ilana kuJoshua chapter 5. Siyahlola imibhalo. Verse Verse 14. No. In fact bazalwane asiqale nje kahle le uyoziqonde. Verse 13 to 15. Lana ungafundi uJoshua babeqeda kuba nePassover, basebewelile umfula iJordani, kodwa bengakangeni, bengalinqobi izwe laseKanani. Kusamele baqale banqobe iJerikho. Manje kunenkinga encane njengoba beqeda kwenza iPassover. Lithi iBhayibheli mabeqeda kwenza iPassover, iPhasika, kuthiwa imana yama lapho ukuna, yama lapho, kuzange kuphinde kune imana la kusukela lapho. Manje uJoshua wabona ukuthi kuyaphoqa ngempela ukuthi baqale bangene-ke manje banqobe izizwe lezi ezilapha, ngoba bazofa indlala. uJoshua waphuma eyokhuleka eyomeditate, wabese ibona umuntu. Ake sifundeni ngayo le ndaba-ke, ibona umuntu. Verse 13 to 15. lapha kuverse 13 kufundeka kanje. Kwathi uJoshua esengaseJerikho waphakamisa amehlo akhe wabona, bheka, nanso indoda malungana naye enenkemba yayo ihoshiwe esandleni sayo. uJoshua waya kuyo wathi kuyo, uvuna thina noma izitha zethu na? Yathi cha, ngifikile njengesikhulu sebandla likaJehova. uJoshua wayesewa ngobuso emhlabathini, wakhuleka wathi kuyo, ithini inkosi yami encekwini yayo na? Isikhulu sebandla likaJehova sathi kuJoshua, khumula isicathulo sakho onyaweni lwakho, ngokuba indawo omi kuyo ingcwele. uJoshua wenze njalo-ke. Amen. Amen. Bazalwane. Angazi naseyibona yini le nto. Kusempini la, kuyaliwa, kwehle ibandla likaJehova. Leli gama lithi ibandla likaJehova into eyodwa nokuthi ibutho likaJehova. Khuluma ngengilosi zikaNkulunkulu. La kwesiNgisi iBhayibheli ithi ibutho likaJehova, the host. uJoshua uthi ubona le ndoda iphethe inkemba. uthi wasondela kuyo. Mayisondela kuyo le ndoda, uyayibuza ukuthi uvuna thina noma izitha zethu. Uthi are you against? Uthi are you for us or are you against us? Ithi indoda, mina ngize njengomholi webutho likaJehova. Kuthiwa uJoshua wawa phambi kwayo le ndoda wakhuleka.
sayizona bazalwane. Na omunye umuntu angathi hayi bekuyingilosi nje. Ngoba phela umuntu oyihola ingilosi, kahle kahle la izingilosi zezulu zazehlile ukuzodonsa indonga zaseJericho. Njengoba ufunda ku-chapter 6, indonga zaJericho zawa zingathintangwa nangomuntu oyedwa obonakalayo. Kwakuyileli butho likaJehova lehlile. Kodwa uJoshua akabonanga ibutho lonke, ubone nje umholi kuphela. So uJehova wayempha amandla ukuthi sinawe. Nawo bazalwane, omunye angathi hayi lo mholi webutho likaJehova ingilosi nje kuphela. Kodwa akunjalo. Ngazi kanjani ukuthi akunjalo? Yingoba izingilosi njalo eBhayibhelini makuvela ingilosi ikhuleke kumuntu, uyazi yini enzekalayo? Ingilosi yamfukula umuntu. Ithi ungakwenzi lokho. Mawufuna ukubona lokho ungahambe ufunda incwadi yesambulo chapter 19, ufunda nencwadi yesambulo chapter 22. La uJohane umambuli kuthiwa uyasho ukuthi ngawa phambi kwayo ingilosi izithe kuyo. Kuthi ingilosi yamsukumisa, ingilosi ephakeme uGabriel. Yamsukumisa yathi ungakwenzi lokho. Waphinde futhi chapter 22 ngoba zazimangalisa izinto wayezambulelwa. Washona phansi futhi wakhuleka kuyingilosi yathi ungakwenzi lokho. Khuleka kuNkulunkulu kuphela. Ngoba nami ngiyinceku njenganawe. Kusho ingilosi enkulu bazalwane. Ingilosi enkulu njengoGabriel. Now lana bazalwane, le ndoda le ewumholi wokukhuleka kuNkulunkulu ayimsukumisanga uJoshua yathi hayi ungakhuleki. Yathula ngempela ngizothini ngesiZulu. Le ndoda yakungena ukuthi kukhulekwe kuyo. He accepted the worship. And isigcino ke manje ukuthi icacise le ndoda ukuthi ubani ngempela, icacise ngendlela noJoshua angeke angabaze ngayo. Yathi mase ibuza uJoshua wathi ithini inkosi yami kwinceku yayo? Yaphendula ngezwi indoda ithi khumula imbadada zakho. Ngoba la ume khona kungcwele. Seyizwa leyo nto. Ubani omunye bazalwane kwakhuluma lo mazwi? uNkulunkulu ewakhuluma kuMose, siyakhumbula Exodus chapter 3 verse 5. So kuyabonakala la ukuthi uJoshua wahlangana noJesu imbala. NoJesu imbala. uJesu kuphela ongamukela ini ukuthi kukhulekwe kuye. uJesu kuphela ongakhuluma lamazwi owayewakhulumile futhi Jesu nakuMose ukuthi njengoba ngime la ubukho bami benza le ndawo ukuthi ibe ngcwele. Ubukho bami benza le ndawo ukuthi ibe ngcwele. So siyathola bazalwane ukuthi umholi webutho likaNkulunkulu umuntu okukhulekwayo kuye, umuntu futhi lo wayebonakala nakuMose onguJesu Kristu. Kodwa masifunda incwadi yesambulo, umholi webutho likaNkulunkulu nguMikayeli. So lokhu kuyasibonakalisa ukuthi uMikayeli nguJesu. uMikayeli nguJesu bazalwane. Na ngizoveza nje into yokugcina, ngifuna uyiveza ngokushesha. Bengithi ngiphethe amavesi amaningi la esiwabuka. Kodwa sengifika sibuke mhlambe nje ambalwa and then sivale indaba kaMikayeli. Kunento engifisa nje siyibone bazalwane ngale ndaba kaMikayeli. Lana manje engifisa sikubuke ukuthi ziningi izikhathi eBhayibhelini uJesu ebonakala njengengilosi. Ziningi ini izikhathi eBhayibhelini uJesu ebonakala njengani? Njengengilosi. Noma ngizothi ziningi izikhathi uNkulunkulu ebonakala njengengilosi. Kube ngathi ingilosi kumuntu ombukile. Futhi kubhalwe kudlule kwivesi kube ngathi ingilosi. Kodwa futhi makuqhutsheka ubone ukuthi cha kahle uNkulunkulu. Now ngithi uJesu noma uNkulunkulu ngoba uJesu unguNkulunkulu. Ake sibukeni something athi lencwadi kaGenesis. Ngoba abantu abaningi indaba kaMikayeli ukuthi uMikayeli nguJesu. Enye into ejwayele bashaya bathi uJesu enguNkulunkulu. Iyamehlisa phela mawuzothi uyingilosi. Kunento engifuna siyibone ekugcineni. Mase sibuke konke lokho. Kodwa ngifuna sibone manje nje amavesi ukuthi cha ngempela ziningi izikhathi la uNkulunkulu ezambula njengengilosi. Ake sibukeni. Genesis chapter 31 verse 11 to 13. So like verse 11 and 13. Ufundeka kanje. Ingelosi kaNkulunkulu yathi kimi ephusheni, Jakobe. Ngathi ngilapha.
yayisithi, awuphakamise amehlo akho, ubone ukuthi zonke izimpongo ezikhwela umhlambi zingezinemishwe nezimanakanaka nezinala ngokuba ngibone konke uLabani akwenza kuwe. NginguNkulunkulu waseBhetheli, lapho wagcoba khona insika nalapho wenza isithembiso kimi. Manje vuka, usuke kuleli zwe, ubuyele ezweni lokuzalwa kwakho. Amen. Amen. Uyezwa la kuthiwani mayiqala kuthiwa ingilosi kaNkulunkulu yakhuluma kimi yathi Jakobe wathi ngilapha Nkosi. Kodwa mase iqhubeka ingilosi ithi nginguNkulunkulu waseBhetheli. Uyezwa lona bazalwane? So ingilosi le oye kubonakala engathi ingilosi. Kodwa mase uqhubeka nayo yabona ukuthi cha ingilosi ejwayelekile nguNkulunkulu imbala. nguNkulunkulu imbala. Now ake sifundeni futhi aselincwadi ka-Exodus sibone kuMose. Siyibona lento zilana. Exodus chapter 3. Siyakhumbula ukuthi umuntu bekhuluma noJoshua. Ngithe mina bekuJesu. Ngibone ngathi uJesu ngibona ngoba uyakhulekwa kuye. Ngibona futhi nangamazwi awakhulumile ukuthi khumula imbadada zakho. Ake sizwe ukuthi uMose yena uthi ubani wayekhuluma nani. Kuvesi ba? Exodus chapter 3 sizofunda uverse 2 nje kuphela. Okay. Uvesi 2 ufundeka kanje. Kwabonakala kuye ingelosi kaJehova elangabini lomlilo livela phakathi kwesihlahla. Wabuka, bheka isihlahla savutha umlilo, kepha isihlahla asiphelanga nokho. Amen. Amen. Futhi mawuqhubeka nayo so kwabonakala ingilosi kaNkulunkulu thina sithi mhlambe sijwayele ukuthi thina kwabonakala uNkulunkulu angisho evutheni womlilo. Kodwa uMose mayikhuluma uthi kwabonakala ingilosi kaNkulunkulu. Now vele ukhuluma ngaye uNkulunkulu imbala. Kodwa uthi lana kwabonakala ingilosi kaNkulunkulu. Ubani le ngilosi kaNkulunkulu okhulunywa ngayo? Asilincwadi yezenzo sibone. Izenzo chapter 7. Izenzo isahluko 7. Verse 30 sifunda kusukela verse 30 ukuyoma ku verse 32. Bengicela ukuthi bazalwane kuze simane sikwazi ukuthi sifunda incwadi yezenzo kodwa sisazobuyela ku-Exodus futhi. Chapter 7 izenzo verse 30 no-32. Uya ku-32 asithi uya ku-32. Yebo. Oh, okay. Mesiqala lapha kuverse 30 ufundeka kanje. Kwathi sekuphelele iminyaka engamashumi 4 kwabonakala kuye ehlane lentaba yaseSinayi ingelosi iselangabini lomlilo esihlahleni. uMose ekubona wamangala ngalowo mbono. Esasondela ukuba abhekisise kwafika izwi lenkosi lathi, nginguNkulunkulu wawoyihlo, uNkulunkulu ka-Abrahama noka-Isaka nokaJakobe. uMose wathuthumela, akaba nasibindi sokubhekisisa. Amen. Siyibona le bazalwane. So kwabonakala ingilosi kaNkulunkulu kodwa mase ikhuluma ingilosi ithi nginguNkulunkulu njengalapha kuJakobe. Kuthiwa weza izwi kaNkulunkulu lithi Jakobe, izwi lengilosi kaNkulunkulu lithi Jakobe wathi ngila. Mase ikhuluma kodwa ithi nginguNkulunkulu waseBhetheli. Nala uMose ubona into eyodwa futhi ingilosi kaNkulunkulu kodwa mase ikhuluma uthi nginguNkulunkulu ka-Abraham, nguNkulunkulu ka-Isaac, nguNkulunkulu kaJakobe. Ake sifundeni futhi aseqeni kancane. Ake siweqeke lamanye amavesi ku-chapter 7 asiyene ku-verse 38. Uverse 38 ufundeka kanje. Ngikhuluma ngoMose. Yeah. Nguye lowo owayesebandleni ehlane kanye nengelosi eyakhuluma naye entabeni yaseSinayi kanye nawobaba nowamukela amazwi okuphila ukuze aninike wona. Amen.
Bazalwane, ngicela sicabangeni ngizonibuza kodwa ngenxa yesikhathi angizonikeza ithuba lokuphendula kodwa ngicela sicabangeni. Ngubani owakhuluma noMose eSinayi? Siyazi ukuthi nguNkulunkulu. Siyayizwa leyo nto? Mm. Kahle kahle sizobona manje lenye ivesi. Sizobona ukuthi kwakunguJesu. So kwangeyona uNkulunkulu uBaba, kwakunguJesu imbala. Kodwa mayikhuluma ngayo le ndaba uNkulunkulu kwincwadi yezenzo, uthi yingilosi, kuthiwa uMose wayenebandla ehlane kanye nengilosi le eyayikhulume naye eSinayi. Siyayizwa nini bazalwane? So uMose ehlane wayengahambi yedwa, wayehamba noNkulunkulu, noma ngizothi wayehamba noJesu. Kodwa uma uyifunda la ithi wayehamba nengilosi eyayikhulume naye eSinayi. So ngifuna sibone ukuthi ziningi izikhathi la uJesu uma ibonakala kube ngathi yingilosi, kube ngathi yingilosi. Na ake ngifunde mhlambe ngizothi okokugcina iqale kanjani le. Aseni lapha kwincwadi ka-Exodus chapter 14. Now uma ufunda kwincwadi ka-Exodus chapter 13 uverse 21, iBhayibheli liyasitshela ukuthi uNkulunkulu wayehola abantwana base-Israyeli ehamba eyinsika yefu emini, phinda abe yinsika futhi yani yomlilo ebusuku. Manje la chapter 14 kunento eyenzeke ngifisa siyibuye bazalwane. Chapter 14 asifundeni uverse 19 no-20. Ingelosi kaNkulunkulu eyayihambile phambi kwempi ka-Israyeli yasuka yahamba emva kwabo, nensika yefu yasuka phambi kwabo, yema emva kwabo. Yafika phakathi kwempi yaseGibhithe nempi yakwa-Israyeli. Kwakukhona ifu nobumnyama, noma ikhanya ebusuku, ukuze izimpi zingakwazi ukusondelana ubusuku bonke. Amen. Nakuthi abazalwane, ingilosi kaNkulunkulu yiyo eyayihamba phambi kwabantwana bakaNkulunkulu, phambi kwabantwana baka-Israyeli. Mase kusondela amabutho aseGibhithe, kuthiwa ingilosi yasuka phambi kwabo, yama emva kwabo, ukuze ikwazi ukuthi ime phakathi kwabantwana bakaNkulunkulu naphakathi in between abantwana bakaNkulunkulu nebutho likaFaro, ingilosi kaNkulunkulu. So la kodwa thina siyazi ukuthi uNkulunkulu owenza lokho, kodwa lana kukhulunywa okungazi ukuthi yingilosi ethize. Na ubani le ngilosi yayihamba nabo? Ngoba uyasitshena uNkulunkulu kwincwadi yezenzo chapter 7 kuthiwa uMose ekhuluma naye eSinayi, ehamba naye naleyo ngilosi. Phinde iyabonakala futhi le ngilosi ukuthi yiyo eyayihola abantwana bakaNkulunkulu behamba ehlane. Ubani le ngilosi le? Ayiseni incwadi yokugcina, ivesi lokugcina elikhuluma le ndaba. 1 Corinthians chapter 10. Ubani wayehamba ubani le ngilosi? Yaphenya nje bazalwane imibhalo. 1 Corinthians chapter 10. Ngicela sifunde verse 1 sime ku-verse 4. Yeah. Sifuna ukubona ukuthi ubani le ngilosi hamba nabo ehlane. Ufundeka kanje. Ngokuba angithandi bazalwane ukuba ningazi ukuthi okhokho bethu bonke babe phansi kwefu, bonke badabula ulwandle, bonke babhaphathiswa kuMose efwini nasolwandle, bonke badla kudla kunye komoya, bonke baphuza kuphuza kunye komoya, ngokuba baphuza edwaleni lomoya elabalandelayo, idwala lelo lalinguKristu. Amen. Kuthiwa bazalwane, kuthiwa ngokuba baphuza kulelo dwala lani lomoya elalibalandela. Amanye amaveshini athi elalihamba nabo. Kuthiwa lelo dwala lalinguKristu. Siyayizwa lento bazalwane? So umuntu lengilosi le yayihamba nabantwana bakaSirayeli ehlane, uPaul uthi kwakunguKristu lo ehamba nabo. uKristu wakhuluma imithetho eyishumi. uKristu oyehamba nabo eyifu lapha
uKristu wayelokhu ehamba nabo baze bayongena eKanani befakwa nguKristu. Siyayizwa leyo nto bazalwane, kusho iBhayibhili. Kodwa mawufunda amavesi amaningi athi ingilosi, ingilosi kaNkulunkulu, ingilosi kaNkulunkulu, namawufunda futhi iBhayibheli liphinde lithi uJehova, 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 yingoba le ngilosi ekukhulunywa ngayo yona ingilosi ejwayelekile nguKristu uqobo. uKristu bazalwane unguJehova ngoba uKristu unguNkulunkulu. Asithembe ukuthi lokhu bazalwane kuyasicacela. Now, nasi isifundo mina engisitholile la engifisa labo bazalwane nani nisithole. Bazalwane, uKristu siyambona ukuthi wayenguNkulunkulu phezulu. Siqale kanjalo masifunda uJohn chapter 1. enguNkulunkulu ephakeme futhi engenasiqalo engenasiphetho. Sibone wonke lawo mavesi. Kodwa sesimthola uKristu seyinamagama ahlukile ehambiselana nemisebenzi ayenzayo. Ngesinye isikhathi ungusimangaliso, ungumaluleki, uyinkosi yokuthula. Ngesinye isikhathi ungu-Immanuel ngoba uhleli nabantu. Ngesinye isikhathi aze abe yibundlu. Siyayizwa loo nto bazalwane. Ngesinye isikhathi abe yisithunywa sikaNkulunkulu. Ngesinye isikhathi abe yinceku kaNkulunkulu. Amagama wonke la akhuluma ngobani? ngoKristu ophezulu olingana noNkulunkulu straight. Na bazalwane, yazi lento ingivezeleni. Njengoba uKristu wayekwazi ukuthi abe yini noba yini edingekayo ukuthi abe yiyona ukuze kufeze icebo likaNkulunkulu, nathi uNkulunkulu ufisa ukuthi sibe ngabantu, funa sibe ngabantu aba-willing ukuba yini noba yini uNkulunkulu afisa ukuthi sibe yiyona, as long as konke kuzosebenzela udumo lukaNkulunkulu. Zizoba khona izikhathi njengomKristu uthi ufundile, uhlonishwa la waziwa khona, kodwa mhlambe uye emcimbini othize ufake emakhishini, abantu bakudelele ubaseva lapho. Sayibona leyo nto. uNkulunkulu uzofuna ngaleso sikhathi ukuthi ube umuntu nje wasekhishini. Senzeni bazalwane, njengomKristu ziba ningi izikhathi la kumele ube yinto mhlambe okuyona in general, kodwa uNkulunkulu ufuna umuntu ozoba yini noba yini. Ngesinye isikhathi kuzoba nabantu abazokuthathisa okwengane. Mhlawumbe uzothi mayikubuka ebutheni abone ngathi ayikhange ngathi usemncanelo ayikhulumele noma ikanjani. Lokho mina kwaye kwangenzekela bazalwane, ngiyazi ngambangana ngempela. Kodwa uNkulunkulu njengoba sifunda kuKristu owayekwazi ukuthi waze waba yimuntu. Angisho iBhayibheli liyasho ukuthi uJesu ulethwe njengewundlu ukuthi ahlatshwe. uJesu wayengakhuluma uma ethanda athi hayi cha mina nguNkulunkulu angihlatshwe, amawundlu ahlatshwayo, kodwa wavuma ukuba yiwundlu. So lento ingithintile kakhulu ukuthi uJesu bazalwane wavuma ukuba yini noma yini uNkulunkulu afisa ukuthi abe yiyona, as long as kuzosobenzela ini? Udumo lukaNkulunkulu. Udumo lukaNkulunkulu. Nayo into engiyifundayo nje ngoJesu, njengoba manje simbiza ngoJesu. uJesu leli igama bazalwane alithole ngoba ezoba ngumsindisi. Ngesikhathi kungakadingeki umuntu ozosindiswa, wayengekho umsindisi, wayengekho uJesu. Siyayizwa bazalwane, wayengekho uJesu. Igama, hayi ukuthi yena wayengekho, igama leli. So bazalwane, uJesu uyinoba yini, wayengabizwa ukuthi uyiwundlu, kodwa manje simbiza ngewundlu. Thina ngeSixhosa sithi imvana kaThixo, ngoba uvume ukuba yini noma yini uNkulunkulu afise ukuthi abe yiyona ngaleso sikhathi. uNkulunkulu ufisa abantu abanganjalo, hayi umuntu uthi hayi cha mina ngeke ngihlaniphe kakhulu, ngeke ngenze nje ukuthi. Mawufika abantu besakha bephoselana izitina, mhlawumbe mawukuthi umuntu owubaba nowubhuti, uthatha izitina uphonse, awuzuthi hayi cha mina ngathi ngifunde kanje, ngathi mina ngathi ngiyinceka kaNkulunkulu sengithinta izitina sengizoze ngingcole. Cha, uyasiza lapho. Angisho umKristu ngumuntu osizayo. Manje abanye bethu asikwazi ukusiza ngoba asikwazi ukuba yini noba yini. Kanti umuntu othanda ukusiza umuntu ovumela ukuthi abe yini noba yini, futhi isimo masiphoqa ukuthi ube yinto bazalwane ubona ukuthi eyiphansi lento, kodwa uvume kanjani. Ukwehla lokho, ukuthobeka. So uNkulunkulu bazalwane
Ngizoma lapho ngoba ngibona isikhathi esihambe kakhulu ukuthi ngiqale isifundo lesi sa-last week ese-144,000, but I hope beku-clear konke esikufundayo ngoMikayeli. Ngizovala ngomkhuleko ngibe sengivulele imibuzo mayikhona, and bazalwane masinemibuzo singesabi ukubuza. Ezisuka ezwini lakhe, singesabi ukubuza. Ake sibhalwe ngomkhuleko, singasikhohlwa isifundo uNkulunkulu afisa sisithole kwinto eyenziwa nguJesu. uJesu wavuma abazalwane ukuthi ehle la emhlabeni abe ngumuntu, abe yinceku, abe yinto engeyilutho, aphathiswe kwesigebengu, ngoba esiphambanweni kwakulengiswa abantu abanamandla anzima kakhulu. Kwakungalengiswa noma ubani, kwakungabantu abanamacala anzima kakhulu. Simkhumbule uJesu ehamba eya eJordani, siyakhumbula, eyobhabhadiswa ngubani? nguJohane uMbhabhadisi. Uyakhumbula ukuthi abantu babebhabhadiswa, abantu babeguqukile ezonweni. uJesu naye ume kulowo line, ume nabantu abaziwayo ukuthi hayi cha, lona yindoda yempi le ibulela abantu, cha lona ngumthelisi wentele, cha lo labomama laba yizifebe, njengoba kanjalo njengoba lisho neBhayibheli. Kuthiwa kwakulisho kuJohane lizobhabhadisa ziguquka. uJesu ume kulowo line, uvume ukuthi abe yini noba yini, njengoba lithi iBhayibheli ekugcineni lithi mawufunda kwincwadi ka-2 Corinthians, baseKorinti besibili chapter 5 verse 21, kuthiwa ngokuba uNkulunkulu wamenza uJesu ukuthi abe yisono. Hayi ukuthi wamenza ukuthi athwale isono, lithi iBhayibheli wamenza ukuthi abe yisono uqobo ngenxa yethu, ukuze thina sibe ukulunga kukaNkulunkulu, ukuze thina sibe ukulunga kukaNkulunkulu. So bazalwane, engathi uNkulunkulu angasipha leyo ngqondo ukuthi masisezimeni ngithi hayi kule simo lesi kudinga ukuthi ngibe yinto kanje, angingaphakami ngicabange ukuthi nginani, ngiyini, ngifundeni, obani bangihlonipha kangakanani. Angibe nje yileyo nto isimo esengifisa ukuthi ngibe yiyona, kodwa konke sikwenzele udumo lukaNkulunkulu. Hayi sikhulekeni amandla, babona uthando ngegama lendodana yakho Jesu Kristu. Siyazithoba phambi kwakho, sifundile kabanzi ngeNkosi izwi lakho, sizama ukuthola ukuthi uMikayeli ubani. Siyamangala kakhulu eNkosi masibona uJesu oNkulunkulu imbala ezithoba abe umuntu, umuntu ongaphansi ngisho nakwey'ngilosi, aphinde ayithobe futhi abukeke njengengilosi, phinde ayithobe abizwe ukuthi uyiwundlu, isilwane, manga sento yenziwa uNkulunkulu odale konke. Nkosi, ukuphakama kwethu konke nje kuyabonakaliswa masifunda impilo kaJesu ukuthi siphakeme ngempela ey'nhliziyweni zethu, ngoba sibaningi asikwazi ukuthoba, sithobele nje isimo Nkosi osibeke kuso. Siyakubonga kakhulu Nkosi yezulu ngalesifundo sipha sona. Siyacela namanje sizokhuluma nje Nkosi ngamavesi nangemibuzo nangempendulo, ube khona, sicela umoya wakho oyingcwele usiphendule ngegama likaJesu Kristu, amen. And as for me, I will behold thy face in righteousness. I shall be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be